egameni lomfowethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ukuba sikwazi ukuhlangana sekusele izinsuku ezimbili lonyaka uphele. Siyabonga Nkosi, siyazi ukuthi intando yakho iyona okufanele yenzeke. Bakhona abazothi sekusele i-hour ubathathe bengabe sawubona lonyaka omusha. Kodwa siyabonga ukuthi sikwazile ukuphila lezi zinsuku kusele ezimbili uphele. Siyabonga Nkosi ukuhamba kanye nawe. Sicela icebo lakho kube yilona elenzekayo. Uma kukuhle kuwe Nkosi ukuthi ubone unyaka ozayo, singathokoza sikujabulele lokho. Kanti futhi uma kukuhle kuwe Nkosi ukuthi ibandla uzolilanda uma kafika unyaka ozayo, siyakujabulela, silungile. Sikulungele ukuya ekhaya ezulwini ngokuthi asibe ngcwele ngoba wena ungcwele. Ongengcwele ithuba lakho lokuzingcwelisa ukuze Nkosi sikubone sihlale nawe ngokushilo kuJohane 14. Bathi ufuna ukuthi lapho ukhona sibe khona nathi. Wathi ekhaya kababa kunezinto eziningi, uma bekungenjalo uyositshela. Siyabonga uNkulunkulu wethu nomusa, sihlangene manje ukuba sizwe izwi lakho, sizwe nobufakazi, sizwe konke osiphathele khona namhlanje. Sinikele uhlelo lonke kuwe Moya Ongcwele, sicela usihole intando yakho yenzeke, ufiso wena kwenzeke. Ngegama elinamandla leNkosi uJesu Kristu ophilayo siyakucela lokho, ngoba sifanele sikucele egameni lakho njengoba ushilo kuJohane 14:14. Wathi noma yini esiyicele egameni lakho uzosenzela. Siyabonga uNkulunkulu wethu othanda usithande ngalo ukuze kube manje. Qhubeka Nkosi, siyakuthanda nathi. Siyafisa Nkosi ukukuthokozisa ngaso sonke isikhathi. Siyazi kuyonke indlela ukukuthokozisa. Ushilo kumaHebheru 11:6. Wathi ngaphandle kokukholwa akukho ukuthokozisa. Wathi uthokozisa ukuthi umuntu oza kuwe uyakholwa ukuthi ukhona nokuthi umvuzo walabo abakufunayo. Siyakholwa-ke Nkosi, ingakho sila namhlanje. Usisa kubelona loyo ofikile, thulisa imoya nemphefumulo. Sicela konke lokhu ngoJesu Kristu inkosi yethu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Oh
Uno sombra, a